True Organics Chlorophyll Juice. Guys, isiza kuphi? Sanibonani. I-True Organics Chlorophyll Juice isiza abantu abaney'khumba ezimbi ezomile like o-eczema, abantu abaney'nduna, iklina ingaphakathi lakho. Iklina nje ingaphakathi kwakho iya-detoxa, ebese usala unesikhumba nawe esikliye. Isiza o-BP noshukela bangalokhu behla benyuka, bahlale nje endaweni e-right. Isiza izilonda ezingaphandle nezingaphakathi ezibizwa ngokuthi ama-ulcer, ney'ngaphandle ziyashesha guys ukuthi sivele some isilonda ebese siyaphola. Mina nje ngike ngahuzuka edolweni within a week isilonda sami somile nje, asibhibhi sivele soma. So iyasiza ilonda engaphandle nengaphakathi, isiza ama-piles, isiza ama-body odor, ukunuka kabi emzimbeni, be it uyajuluka kakhulu ebese kuba nephunga elifani even emlomeni uthi uxubhile kodwa usala nje unephunga ongalizwa kahle. Iyasiza lapho. Isiza ama-infection bladder infection, usale guys uclean, even ama-discharge awulokhu uphuma ama-discharge ongawaqondi. Ingubo yakho yangaphansi umuntu wesifazane isala iclean ngisho uqeda ukuyikhumula. Isize kwi-sperm count kubantu besilisa, nomuzi nje uvuke iqine kahle, kube right ekhaya, kujatshulwe. Isiza into ey'ningi bakwethu. Yini nje enye mhlampe abantu abaphathwa yikhanda, yabona abantu abahlezi bephethwe o-migraine, iyabasiza kakhulu. Umuntu ohlezi ekhathele, uthola ukuthi nje wena you are always tired, noma kuthiwa usanda kuvuka uzizwa nje ufatigue, iyasiza lapho. Isiza abantu abashodelwa igazi emzimbeni. Amaningi ama-condition ewasizayo le juice, maningi kakhulu. So akuwona kuphela lawe ngibowabalile, nawe whatever condition onayo. And yinhle ngokuthi ayixabani na medication, yona i-supplement, therefore ayixabani ne-medication. Noma yiphi medication, noma ngabe udla yiphi inhlobo ye-medication, ayixabani nayo, yona i-supplement, ayiyona yona i-medication. So guys, udinga amangakho ukuze ubone umehluko. Amagazi ethu awafani. You can take for as long as you need because it's a supplement guys. Uyakwazi ukuyithatha ekuseni on an empty stomach ungakadli, uthele nje ikota yenkomishi, uphinde uthathe ntambama before ulale. Iyasiza le juice, iyasiza. Ama-testimony amaningi avela la, amaningi ama-testimony athi umuntu bengingasayi kahle endlini encane, ngingasakwazi ukuyoshawa number 2, i-constipation iyalekelela kakhulu. Ebusuku ulala kahle, ungaqwashi, ungaloku uba no-insomnia. I can go on and on ngale juice, kuningi kakhulu esisiza kukona. Le juice le yu-60 rand kimina. Uyithola kanjani wena? Ngiyakuposela ngoPep ifike noma ngabe ukephi, uzoyithola ijuice yakho. Yu-60 rand eyi-1, u-60 rand ukuthi ngikufakele ngoPex. Uyafuna ukujoyina uyidayise, ikhona ilink yami la kwi-bio, ungaziregister, or if uyahluleka you can give me igama lakho nesibongo ne-email address ngikuregister mina. Iyathengwa. So abakabi baningi kakhulu abantu abayidayisayo and i-affordable, abantu bayayi-afford. Ingakho ngithi u-True Organics ufike nje wazoba yi-game changer kuma-network marketing because the moment wena ungena ujoyina uthenga istock sakho, minimum stock u-600 rand, amajuice awu-24. The moment ungena uthenga leso stock sakho, uyaqala umuntu ongena ngaphansi kwakho uyakwazi ukuthi uthole u-10% nama-point, 100 points, nongena ngaphansi kwakhe, nongena ngaphansi kwakhe. So uyakwazi ukuthi uthole 3 levels deep immediately without ranking up. Akufani namanye ama-network market ekuthiwa uzokwazi ukuthi uholele abantu abangene ngaphansi komuntu wakho mangabe sowurichile itarget ukuthi la immediately ongene ngaphansi kwakho, ongene ngaphansi kwakhe, ongene ngaphansi kwakhe. So 3 generations guys. U-True Organics usenzela iqiniso, kulula ukuranka up, i-product yabo iyasebenza. Inama-testimonies amaningi esiwatholayo, abantu asho umuntu athi bengingasayi kokwenza number 2 kahle, athi omunye bengiqwasha, athi omunye abantu nje abane-acne, yabo abantu abaney'khumba ezibi, akhona ama-testimony esengiwathola. And ngiyawajabulela guys ukuthi umuntu mengabe eseyisebenzisile asho ukuthi imsize la nala nala. Kuyasijabulisa ukusibona ukuthi sidayisa i-product esiza abantu. Abantu bayayi-afforda, iyabasiza. 60 rand ibhodlela ngalinye. So ama-products amaningi kuthiwa ayasiza, uyayithola ukuthi abantu abawa-afford. So guys, uyafuna wena ukuthi kushawa uDisemba sowunemali oyenzile ngokudayisa la, i-profit yakhona 100% profit. Uyakwazi ukuthi uthole
u-10% we-store whatever the person ongene ngaphansi kwakho ayithengayo. If maybe ethenga ngo-600, the 10% will be 60 rand. Now ungawuthathi-ke kancane u-60 rand ngoba basuke bebaningi abantu abazongena ngaphansi kwakho babone ukuthi hayibo nathi sifuna ukuzenzela imali bajoyine. Mengabe ama-point akho ese-reacher like 1000 points, uyarenka up. Ukurenka up is very very easy ngoba kubalwa 3 generations deep ama-points. Every time they are buying wena uthola ama-points, so kulula ukurenka up, akuyona nje into enzima. So wena uyafuna ukuthi ungene udayise, ikhona ilokhonjane la yami, i-link yami, mawuhluleka ungithinte ngikwenzele. Guys, don't sleep on this juice. Do not sleep on kule juice. Go to ukuyidayisa, ukuyisebenzisa, iyasiza. Ama-pain wena nje uhlezi uzwe inhlungu emzimbeni wakho, uvuvukalelwe iy'nyawo, hayibo guys, iyaze yasiza nansi ijuice. Asi-exaggerate, asinalo ihaba. Sikhulumena-ke nje, ngikhuluma ngento engizibone kumina. Isilonda within a week sasha soma, and bengihlibukile ngempela kakhulu. Soma sasha isilonda. Guys, ney'ngane from the age of 3 iyakwazi ukuthi iphuze ingane le juice, uyithelele ikota ekuseni, uyithelele ikota ntambama. So ngithinte inamba yami ikwi-bio, sizoya ngale kuleya app sixoxisane. Thank you so much.